bese ngiyaphuma. Kukhona nje ukuphatheka kahle ngiphendla emuva. Angazi abantu abahlala emuva bahlala betshela ukuthi bayini most. Isikhathi esiningi abantu abasuke behlele emuva angazi uma mhlawumbe kubona kusuke ukuthi bangcono kunabantu abahlele phambili. That is why isikhathi esiningi sithi isiZulu isuka muva likhona ezagcile. Most abantu abebethola la bekuba abantu abadala. Ngokuthi emuva kufanele ukuthi osisi bayifika batholile iningi abatholanga. Ngapha ukuganga at the age of 12 years ntshontsha njengoba nala esikoleni senikhona abantshontsha imali eziningana, amafoni eziningana, ntshontsha ama-calculator, ntshontsha amapeni, niyeba amasela asone iyunifomu yesikole ayalenisa. Say right? Most esikoleni basona iyunifomu yesikole uyambona umuntu aphelele ejele, uyambona umuntu aphelele emgwaqeni abe yiphara abe usikhotheni ukuthi lo usikhotheni oqashe ngeyunifomu yesikole and kusasa uzoboshwa. Mhlawumbe abanye sebeke bajikamishe police station sekuphela kokuboshwa ngey'mpama namahlamvu bathuphelomesi. Kodwa uyafunda usikhotheni onjani osoma ngeyunifomu yesikole. Umuntu ohlala e-toilet ashiye i-toilet kubo afuna ukwenza esikole alikho i-toilet lakini. Mawuke nje uhlala e-toilet hlala e-toilet lakini uye uzoluphuma toilet esikole ngokuthi abantu bayarelease ngesikhathi sokuthi bacelile noma isikhathi se-break. Wena mawukuthi aphendula e-toilet hlala e-toilet lakini. Angikho lapho uningo sekukhulunyiwe ngizokhuluma nje ngabo ukuthi mina ngaqala ukutshontsha at the age of 12 years ngase ngitshontsha futhi ngase ngikwazi nokukhanda ukuqhwasha okubulala umuntu. Angizela ukukusabisa mhlawumbe abanaphambili bangibona noma ngimhlophe nje emzimbeni umzimba wami ukhavwe ngama-transformers. Most of them ayakhuluma le mbhalo enthanda ukuyibhala ningayazi. Mhla usunenkinga kusasa awukho umbhalo ongenameningi behind. Mhla usunenkinga kusasa ungene nje hlala ushaya umuntu ufice iboshwa ejele zithi kusho ukuthini lo uthi ayengangiyibhala nje nabangani bami ngiqale kuphela ukuphapha amaxesha kuphinde umfazi. Njengamanje kungaba yinto engasehlekisa but mhla siyenze kusuyi-experience uyokhumbula into engishoyo and kuyophela konke ngamele uphapha kuyakuphela uphapha ejele. Okay, ngawenza amacala at the age of 12 years old ngiphuma ngingena phela ngangiseyingane ngaphansi nasomzana. Kwaze kwafika la ukuthi khona sengizibona ngemikhulu kunesikole, isikole asisangifithi. Mangibuka isikole sengiyibona ngingaphezu kwesikole. Khumbula phela ukuthi ngaqala ukutshontsha at the age of 12 years. Yonke into yenzayo ujenerate amandla kuyona. Ngesikhathi utshontsha unikeza i-character ukutshontsha ama-muscles iyakhula ibe strong igcina ikhetha ungasantshontshe-ke manje thatha ngenkani sewudinga ini usathe ngenkani udinga ukuthi ube nesibhamu ngithi ngeke uthathe ngenkani usifakele. Mangabe usunesibhamu indawo ozoqala khona-ke manje usuwuthatha ngenkani umuntu manje kwenza into yakho uzokwenza njani? Khona umuntu abangasibabi isibhamu omunye njenja project uzomenza njani lo muntu loyo? Ngeke umuntu omkhwesibhamu umuntu into yakhe emva kwese kuthiwa ukuthi ubalele lo uzombulala. Okay, ngithe i-character yento eyenzayo wena ojenerate amandla yona oyinikeza ama-muscles ibe nama-muscles bese kuthi kusasa bese wena futhi urepa imiphumela yayo. Ayikho mina kumele useshini ukuthi sithini. Ngifuna ukuthi amajele awu-3 before bese ngiya kulokhu engifuna ukuqeda ngakho njengoba ngikushane kakhulu. Mantombazane ushiye khona umfowethu khona kusekhona usizo ngathi indlela esixpose ngayo iyona yenza ukuthi kusasa ngiphele emasabelo ijele lakho lelo uma ungafanga uzopheletha ijele lakho because ngizawuthi kuhleleni iyona nto ongahamba uqhakambisa sewusitshele ufuna ukuhlola ingqondo hayi komzimba hayi ukuthi umi kanjani. Ijele lakho kuzoba ithaveni kusasa or ube i-sport ethobeni or wenza imisebenzi ongayithandi. Nina bafana ufuna ukudlala kakhulu ubukhotheni abaningi benu nobukhotheni obubhekayo namacala ushaya ingane zabantu ngamantombazana kusasa unembama kusasa uzowafika ku-stage ushaya ingane ehlangana nabazali babo bafika kubona
njengoba ugrade 12 ukabe usubhala ugrade 12 ngaphakathi ukubhala usubhala ngaphandle ukubhala usubhala ngaphakathi and wazi ukuthi uma ungabhala ngaphakathi uzosungula ama-fingerprint kungenzeka uma usuqedile ukubhala lisaqhubeka inhlalo kwetsha uzobafika abantu abashaya inombolo yalishokobolokunjana kwakunjini bawumisa ukuthi ngaphakathi abantu babhala ngaphandle ekhulumeni elingazansitakela ngaphakathi ama-26 angempela azofike akuwashisa impahla uphenduka umshado uma ungafika ama-26 kuma-28 azofika kwenza umfazi ngaphakathi uyophumisa ufake ipampasi ngeke uzositshela ngaphandle kuphendulalo beleke bengahlulelalo ngaboshwa ngineminyaka ewu-19 ngagwetshwa ngineminyaka ewu-21 ngahlala iminyaka ejele ewu-16 plus 3 years ngisekuyi-waiting trial ngingakagwetshwa futhi ngihlala iminyaka ewu-19 ejele ngaphuma ejele ngina 36 years ngangigwetshwe 56 years. Now izinto engayibona ejele ngokukhuluma ngazo kwelinye ilanga akumnandi ejele engifuna ukusho ukuthi hlukana nophapha kakhulukazi into engenisa iy'ntweni ey'ningi ukuphapha noma ungane incindezi ekhaya ungebi ungabambi inkunzi ngoba kusasa i-department yokugcina kunawo wonke ejele yini awuzophelela khona uma ukuthi awushwanga mhlawumbe wakwetsha lama-fingerprint akho azohlala uthi usuqedile nasevasithi usuthi yo-aplayela umsebenzi bese ufika bathi siyathatha impela siyabona ukuthi uyikhandidate esiyidingayo awuhambe uyosenzela iy'thupha bese ziyabuya iy'thupha lapha yakusuzenzile yizona iy'thupha ezotshelemeza wakho ukuthi konje naye ngaba necala lokushaya noma lokwelwa zibuze wena ukuthi basazokuqasha yini sengiphumile ejele ngiqeda ugrade 12 wami ngaphakathi ejele nga-enroll ne-college college ngine-degree in-biology nginamanye ama-short course nama-long term courses but angiqashwa ndawo ngenza njani ngangizositho uzohlangana nawo lekusasa nami mantombazane ningayenzitho uzohlangana nawo lekusasa yethupha elokuvimba kuno yonke into empilweni uhulumeni afika athi hhayi lo muntu mina sengino-rehabilitatile usefithi ukuthi engaya ngaphandle ayohlala nomphakathi ma ufika usukele nomphakathi ngaphandle uhulumeni yena muntu yokuqala okusadlanayo ongakuqashi owesibili okusadlanayo ama-private companies ngeke azakuqashe uma ngabe lo othi wena yena usezikholethi izinto zakho engakuqashi uzosithemba kanje ama-private companies ebena uhulumeni othe sengaprojekthi isimilweni engasitheni iphathe kahle ukufa nokuphila kwesizwe lakho